Ngabe uyazi yini ukuthi uJacob elondini bese suka biza wena. Ikhomishana eshiya abantu bephithena amakhanda. Kodwa ke okwenzeke ngoLwesihlanu kushiya abantu bephelile insini. Wena ukuthi ubhala amanothi waqhubeka wabhala lokho makuba mangahlaza lokuqhubeka mangahlaza aqhubeka mangahlaza amanothini ku statement. Utolika wosuku uVusumuzi Nkabinde ushiye abantu bengawuvala umlomo ngendlela ahumusha ngayo indaba. Bona okokuqala nje ucabanga ukuthi bongazi wenza umsebenzi ongawazi uyibhari nje la kulento bona wenzalani awazi mhlawumbe iqiniso ukuthi vele ufakwe nje uyimfama ungaboni ungasilutho ngomsebenzi. Nasezinkundleni zokuxhumana ubengaconsi phansi. Even the translator, Doc, I've watched so many court cases that involve translators. I've never experienced such a competent translator jaga wako Matlanga Commission. Unkabinde ozalelwe eGoli wakhulela khona uthi okwenzeke ngoLwesihlanu naye kumshaqile. Ngimangela impela nase ngizwa ngiyophuzithi abantwana bengithumela bathi hey ndoda uyabona kwenzakalani. So isilomo ngithi kazi ngenzeni. Uthi leli kube yithuba eliyingqayizivele ngoba ngokomsebenzi usathatha umhlala phansi. Bathena bengibiza ke ngathi hayi ngikhona ngibizwa ngoLosine ebusuku. Kuthiwa hey ndoda sidinga la kusasa ngoLosihlanu ngithi awufonele ebusuku mase ngizwa kuthiwa khona wayekhona lapha ngazi kwenza isixakaxaka sabanjani. Nanku umlayezo wakhe kulabo abasakhula. Ngencane abangene la ngokuzimisela. Xa bese bengenile bayitshele ukuthi ngizofuna ukufunda ngizofuna ukuthi njalo izinga lami futhi hayi ukuthi ukukhuphula wena ukhuphuka loyo mkhakha ukuwona. Mr. Nkabinde, many thanks to you too. Unkabinde ukhumbuze abantu abaningi ngokubaluleka kokuzimisela uma uthola ithuba ulibambe ngezandla zombili.